We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngangithi uyangithanda kanti u-obsessed. Ngangifunda ugrade 12 yena esesebenza awummeli. Wangitshela nje sisaqala ukuthi yena ufuna umfazi hayi indaba yomjolo. Indlela ke ebekenza ngayo ngangibona ukuthi ngithole umendo la. Kwathi nje emva kwezinyanga eziyi6 wathi sekafuna ukuyovela ekhaya. Nami ngakujabulela kakhulu lokho ngavuma. Nangempela ke wathumela abakhongi bafika bazocela isihlobo esihle. Ubaba ke wabatshela ukuthi kusazomela ngiqhubeke ngiqede isikole. So angeke akwazi ukusamukela isicelo sabo okwamanje. Wathi nje abangilinde ngiye euniversity kuqala. Lokho ke akuzange kusiphathe kahle sinesithandwa sami. Kuthe sesiqhubeka sijola wakhombisa ukuba nothando olweqile. Esikoleni ngase ngihanjiswa uyena. Kwakuthi uma ngiya emall engasafuni nje ngihambe ngedwa. Mina ke lokho ngangikubona kuyimpatho futhi kubonisa nothando. Kuthatha ngenza unyaka wokuqala euniversity. Wathi angishintshe inamba yami ngoba le enginayo yaziwa abantu abaningi. Nami ke ngavuma. Wangithengela ifoni entsha eza nenamba entsha. Bekawazi ama-social media wami wonke nami ngiwazi awakhe. Kwesinye isikhathi sasinokushintshana ngamafoni aphathe eyami nami ngiphathe eyakhe. Konke lokho bengikubona njengothando kanti angibuzanga elangeni ngijola nohlanya. Kuthe ngelinye ilanga ngiku-study group nabantu bengifunda nabo. Ifoni yami yaphelelwa ibhetri ngangatholakali efonini. Ngabona nje ngemoto isipakile ngaphandle lapho esasifundela khona. Wangena ke wangicela. Lapho akabingeleli ngisho ukubingelela. Ngaphuma ke ngamlandela. Ngezwe nje ngempama ikhala phakathi namehlo. Wase ebuza ukuthi ifoni ivaleleni. Ngathi ngiyachaza ukuthi kuphele ibhetri. Wavuthela enye impama. Kwaphuma omunye umfana esasifunda naye wabuza ukuthi kwenzakalani. Kwaphendula yena kuqala wathi yonke into iright ungabuyela phakathi. Wathi kimi angithathe isikhwama sami sihambe. Yashosholoza imoto ibheke ekhaya. Lapho sihamba nje akakhulumi lutho ulokhu eqhuma. Safika ke wangishiya ekhaya wahamba. Kwasanga kusasa ngithi phela umuntu uzofona axolise lutho. Kunalokho sabona ngabantu egeyithini bekhuleka. Masithi siyalunguza abomalume bakhe. Sabavulela ke bangena. Bafike babingelela basho ke ukuthi baze ngendaba ye-date. Ngoba phela ubaba wagcina ethe angilindwe ngingene euniversity. Ngimangele ukuthi kanjani sithi sixabene umuntu acabange amalobolo. Nangempela ke baxoxa ubaba wabanika i-date ekumele beze ngayo. Ezinsukwini ke sakhuluma ke nomuntu wami waxolisa washo ukuthi uyalibona iphutha lakhe angeke aphinde angibeke isandla. Lwafika ke usuku lokuzocela. Ubaba wathuka nje sekuza imoto idonsa inqola enezinkomo ezintathu phakathi. Kukhulunywe ke abakhongi basho ukuthi bazophungula amalobolo ngoba vele izingane ziyathandana futhi indodana yabo izimisele ngomshado.
Kwaxoxa-ke konke kwahamba kahle. Kwathi nje ngelinye ilanga sihambile as ifaculty yakwa-medicine siye kwesinye isibhedlela siyokwenza ama-practicals. Amafoni wayengavumelekile lapho. Wafona umfana cishe washiya 10 missed calls. Ayelandelwa uheheba lwemeseji. Esho ukuthi ngizomumisela ngenhliziyo ngalento engiyenzayo. Ethi la ngikhona ngibhizi namadoda. Ngamudinelwa-ke ngahlala isonto lonke ngingamkhulumisi. Wayefika njalo ezopaka ngasekhaya aze ajike ngingaphumi kwafoni leyo ngingayibambi. Wayethumela ngisho imali ku-akhawunti yami ethi uyaxolisa ngalokhu akwenza. Ngaze ngayoxoxela omzala bami ngale ndaba. Base bengibonisa ukuthi angimxolele wenziwa yisikhwele. Ngaxola-ke nami. Saqhubeka-ke nothando lwethu. Wangikhipha saya ku-vacation. Kwaba mnandi ebhukhe ihhotela eliphezulu. Ngatotoswa ngenziwa omasaji. Nasesikoleni-ke sasivalile vele. Kuthe nje sesizohamba ngakusasa. Saphuma saya e-restaurant sayodla idina. Safika lapha sathola uwaiter owumfana. Safaka-ke ama-order. Kanti lo waiter uzokwenza iphutha aphambanise ama-plates. Ngase ngimubiza-ke uwaiter ngamtshela waxolisa. Wase enza nje ijoke ngahleka. Mina vele ngiyazithandela ukuhleka bandla. Ngathi nje ngivusa amehlo ngibuka indoda. Ngayithola ishintshe ebusweni ithukuthele igane unwabu. Ngathi ngiyabuza ukuthi kwenze njani manje. Wathi nje ngiyamxhaphaza mina wayengihleka namadoda phambi kwakhe. Yazi kwavele kwaphela ubumnandi. Ngavele ngadinwa nje, ngabiza i-Uber ngahamba ngabuyela kule hotel besibhukhe kuyo ngamshiya khona lapho kuleyo restaurant. Into eyangidina kakhulu ukuthi bekakhona la uyizwe yonke ingxoxo yami no-waiter. Futhi akusilo iphutha lami ukuthi yena akanayo i-sense of humor. Wangilandela-ke naye, safike saxabana ehhotela. Ngalala ku-couch ngalobo busuku. Kuthe sesibuyile-ke ku-vacation, umfana wawumuntu okhombisa ukuzisola. Wayexolisa ubusuku nemini. Ngamtshela-ke ukuthi angeke ngikwazi ukuqhubeka kanjena mina. Wangincenga umfana wathi uyathembisa uzoya naku-therapy angeke akwazi ukulahlekelwa yimina. Ukukhuluma nje iqiniso nami ngangimthanda bandla. Zahamba-ke izinyanga sithandana nje kumnandi. Sasiphathelana-ke amafoni, sasingenazo nje izimfihlo. Angithi soloku angijwayeza lokho kusukela sisaqala ukuthandana. Kuthe ngelinye ilanga ngangena ku-Google search history yakhe. Ngabona ukuthi bekasesha ukuthi how to make a woman to get pregnant fast. Kwangithusa lokho ngoba sasivumelene nalomuntu ukuthi sizoba nezingane mase sishadile. Emva kokubona lento, ngase ngibona ukuthi kungcono ngiyojova ngoba phela ngingaze ngingaqedi izifundo zami. Kuthe ngoDisemba wakulowo nyaka sashada. Sase sihlala sonke emzini wethu. Wangithengela umuzi omuhle. Cha nami ngangizizwa ukuthi ngumfazi. Ikhaya lethu lalifudumele. Kuthe sengenza unyaka wokugcina e-university,
umyeni wami waqala manje wakhuluma indaba yengane. Wathi nje kade sashada, phela kumele ngabe ngikhulelwe manje, kanti kumephi? Lapho angikaze ngisho ukuthi ngiyajova. Cha, sayibanga-ke leyo yengane ngoba mina ngangifuna ukuqeda isikole kuqala. Kuthe ngelinye ilanga wabona ikhadi lami lokujova. Into angenza yona namanje uma ngiyicabanga ngiyavevezela. Umfana wakhipha imvubu engangingayazi-ke ukuthi ikhona landlini. Wangibuza ukuthi sonke lesikhathi mina ngibulala izingane zakhe. Ngathi ngiyazama ukuchaza, wayithela imvubu. Ngezwa kufutha umzimba wonke. Ngathi ngiyaxolisa, washo ngemvubu. Esho kona ukuthi kusho mina angimthandi, nakho phela angifuni ukumtholela abantwana. Wangishaya nganaba. Lapho phela akukho nokuthi ngingayobika ekhaya ngoba ngase ngihlala kude nakhona. Ngalala ngingakwazi nokwenzani ngalolo suku. Wavuka-ke ngakusasa wangithelela amanzi wangithoba. Exolisa esho-ke ukuthi yimina engimenze ukuthi angishaye. Ngasho ngathi ngaze ngalushada uhlanya Nkosi yami. Ngaxola-ke nami ngandlulisa. Ngamuchazela-ke izizathu zami zokujova, waba ngumuntu ozwisisayo. Kuthe ngosuku lwami lokuyojova, wenza sho ukuthi angiphumi endlini. Wavuka wathi nje namuhla ufuna ukuchitha isikhathi nami. Wathi akafuni siye ndawo. Ukhuluma yonke leyo usebonile ukuthi ilanga lami lokuyojova. Wakhiya endlini wafihla ukhiye. Kwangicacela-ke ukuthi angiyi ukuyojova. Indlela engangidinwe ngayo, ngabona nje ukuthi lo muntu ufuna ngimithe ngenkani. Ngathula-ke ngoba phela ngase ngimsaba. Kuthe ngosuku olulandelayo kwakumele ngiye esikoleni. Wangihambisa yena, wafike wapaka imoto wangilinda. Wayefuna ngingayindawo. Ngenhlanhla-ke ecampus yethu kwakuneklinikhi. Ngakhuluma nomngani wami, kwaba uyena-ke ongilandela amaphilisi, ngase ngiphila ngawo-ke. Ngoba elokufa alitsheni. Kuthe ngelinye ilanga wathola amaphilisi la bengiwafihle khona. Akakhulumanga lutho-ke kimi. Wavele wathatha intambo wayifaka emotweni. Wayesethi kimi asambe, kukhona la okumele siye khona. Nami-ke ngagibela, phela ngangingambonanga makafaka le ntambo. Yahamba-ke imoto, ngayibona igudla ngasezimobeni. Wafika khona wangena phakathi nje impela emobeni. Wakhipha le ntambo, wathi angehle, wase ekhipha lamaphilisi wawalahla phansi. Wathi kimi angisho ukuthi kungani ngingamthandi. Lapho amehlo wayeseshintshile ebomvu tshu. Wathi kuyacaca vele ukuthi angimthandi, yingakho ngihlezi ngibulala izingane zakhe. Wenza-ke engangingakucabangi, wangibophela emotweni. Lapho lo muntu uhamba nge-double cab. Wathi engibophela ngabe ngilokhu ngixolisa. Ngimtshela ukuthi ngiyamthanda angayenzi lento akayicabangayo.
kwasho ukuthi uHlanya angeke ulenze lutho. Wayidumisa imoto yakhe umfana wafaka igiya yasho ihamba. Ngawa ngalala phansi ngesisu. Wangihudula umfana ngemoto. Ngangimemeza ngapha ngithandaza. Kwasho khona-ke ukuthi siphakathi nomoba akekho ongizwayo. Ngahuzuka ubuso iside lakwa left kwakungathi akulona elami. Ama-hips elilodwa ladleka laphela kuyimanje ngine-hip elilodwa. Angiphathi-ke izinqa azilingani. Nakhona ukuba ngiyaphila namuhla, ngasizwa ibhunu elalihamba licheka umoba ngogandaganda. Waboshwa kanjalo-ke umfana kwaphela ukuba ummeli. Kuyimanje uyadonsa iminyaka yakhe. Engingakusho nje kubantu ukuthi bangawazibi ama-red flags uma bengena kuma-relationship. Nanokuthi kubalulekile ukucommunicate nomuntu uma nithandana. Kumele uzazi izinhlelo zomuntu wakho ngempilo yakhe. Mina ngangizifunela ukuqeda isikole nje qha ngaphambi kokuthi ngibe nengane. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela ushele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.